Isibunge sensangu. Isibunge sensangu, omunye wangibuza ukuthi mkhulu, isibunge sensangu senziwa kanjani? Insangu iyakwazi ukuthi ithambise izinto ezisuke ziboshiwe empilweni yakho, ne? Insangu le igama layo. Mawuyibona uyasibona ukuthi istaff saseSwazini lesi. Istaff saseSwazini, yabona? Istaff saseSwazini lesi. Ngiyanisiza ke la, uyakwazi ukuthi uphinde ulaphe necancer la, ne? Uyakwazi futhi ukuthi uphinde ulaphe nesifuba. But into esuke inensangu ungayiphuzi ekuseni ngoba uyodakwa ilanga lonke. Uyobona abantu begijima, uhleke kakhulu. So into lezi efanele uzisebenzise makushona ilanga. La insangu le, uthola insangu ubese ubisi, ungitholela ubisi, ulubilise. Ulubilise ubisi khona zosheshe libe nalo lacwambi, ne? Ubilise ubisi ubese libe nalo lacwambi, ubese ungithathela lonke lela khokho leli liba ngaphezulu ubisini. Thathe lonke lola khokho. Noma vele ungitholele amasi, thatha insangu uthathe amasi, uhlanganise namasi, insangu le uhlanganise namasi, ubese uyayineka lento elangeni. Ubese ungithathele unwabu, ne? Ungithathele unwabu, uligaye ulifake la. Ubese ungithathele ilentuzana. Ungithathele niyibiza ngani lento le? Nayi lento le. Ivame ukukhula emfuleni, idangabane. Ungitholele idangabane lomfula. Idangabane lomfula ulithathe ulifake, yomise yonke lento, ne? Yome yonke lento kanye kanye, ne? Yome kanye kanye yonke lento le. Then lento uzobe sekuyithatha mase yomile seyi dry, uyigaye ibe impuphu. Ubese uyahamba uye ezinhlukaneni zendlela, ufike uyimbele. Ufike uyimbele lento lapha. Lesibunge lesi, isibunge lesi ozosishisa ekuseni noma ntambama mawulala. So wazi ukuthi endaweni yakho uyavala. Uyasishisa. Mawuvula ekuseni uvula ngaso, ne? Uyasigaya sibe impuphu. Uyosibeka ezimpambaneni zendlela izinsuku zibe zintathu. Ubese uyasilanda. Ungashiseli impepho. Ungashunqisi enye into. Ungashiseli impepho. I'm telling you, emveni ka 3 days uyobe sowubona ukwenzakalani endaweni yakho osebenzela kuyona. Lesibunge lesi uyakwazi ukuthi usithathe uvuvuzele emanzini wakho, ugeze ngaso. Ugeze, ugeze ukhulume. Ugeze ukhulume, ugeze ukhulume. Uma kuwukuthi ufuna ukushaya ubuhlakani bangempela, ebusuku ngo12 hamba uye ezinhlukaneni zendlela, ungiphathele iqanda. Iqanda lenkuku yasekhaya. Iqanda lenkuku yasekhaya. Ufike ukhulume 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 ukhulume, ubese uliphahlazele la kuwena iqanda la ukhakhayini. Ne? Uliphahlazele la. Mose uliphahlazele la iqanda, ubese uthatha yona lento lengineze yona, uyifake emanzini angango 5 litre. Ubese uyayibhubhudla kanje, uyibhubhudla ukhulume ukhulume ukhulume, bese ugeza ngayo. Bese uyahamba uye kwakho. Sobonana ekuseni. I'm telling you, uzobona into zobe zenzeka. Siyabonga. Ngishisa insangu esigodlweni sami, ngishisa ubhithi.